Umangqoku utshala phakade ngesho intombizi yamncumela usibhamu sogodo umzukulu uganana sibona umalokazana. Ngicela ukubingelela kubabukeli bakusibani samathongo channel. Namhlanje babukeli bakusibani samathongo channel ngifisa sikhulume ngento esiyenzayo ukuphahla. Yini ukuphahla? Ukuphahla usuke uxhumana nabantu abadala, kukhona umbiko mhlambe odlulisayo, kukhona mhlambe into oyicelayo, noma kukhona ongakuboni kahle bese uyakubuza kubona abantu abadala. Ukuphahla ke kuyashiyana kodwa isikhathi esiningi ukuphahla masisuka sikwenza suke sisebenzisa ini amakhandlela noma suke sisebenzisa ini ibala. Uyaphahla lapho uyabuza kubantu abadala. Kuyenzeka kwesikhathi ukuthi omunye uyayishisa ke nempepho ke mesuke phahla kodwa isikhathi esiningi masuke sixhumana nabantu abadala siphahla kukhonto esibuza suke sisebenzisa ini ibala. Ziyashiyana ke nazo ibani ngembala yakhona nanokuthi abantu abadala bakwembethe bafuna wena mawukhuluma nabo usebenzise siphi isibalo. Bakukhombise mhlawumbe futhi ukuthi ke bona mawufuna ukuphahla noma mawufuna ukuxhumana nabo ngendlela efanele nokuyiyona uzobathola kuphi. Kuyenzeka omunye abamthetho uzophahla olwandle, omunye aphahla entabeni, omunye aphahla emfuleni, omunye aphahla empopomeni, omunye aphahla emaweni. Kuya ngokuthi lo moya wakho okuyiwona okwembethe ufuna ukuthi wena uzoxhumana nawo kuphi ngasikhathi sini. Manje umbukeli wakusibani samathongo ke manje ngifuna sike sikhulume ke manje ngako ukuphahla nezikhathi zakhona. Ukuthi ngalesikhathi lesi yini osukuyicela, yini osukuyifuna, yini osukufuna ukuthi abantu abadala bakwenzele yona ngaleso sikhathi ukuze ukuphahla kwakho nokwenza kwakho kungaphambani. Ngizoke ngikhulume ngehora leka-12 u-12 ebusuku. Uma uphahla noma mosuke ukuxhumana nomoya wabantu abadala noma wedlozi ebusuku ngo-12 kahle kahle inkulumo yakho kusuke futhi uyibhekise kuphi nendawo. U-12 kusuke kuyisikhathi sokubika izitha, isikhathi sokubika ingqinamba, isikhathi sokubika imimoya emibi, isikhathi sokubika izinto othi uyazenza ebese kube khona abantu abakuphazamisayo. Kahle kahle 12 isikhathi sokubika izitha, usubika izitha ngo-12. Makukhona nje abantu abangakufuni, kukhona abantu abalisana nawe nemoya abathakathi, u-12 isona isikhathi sokuthi ubike ini izitha ngo-12. Esokubika ingqinamba. Ebese kuzoba khona isikhathi sokukhuluma nabantu abadala sika-4 ekuseni. Ngengibezwe abantu abaningi bethi u-3 kodwa isikhathi kahle kahle kuyisona impela sokuxhumana nomoya wabantu abadala u-4. Uma ukhuluma nabantu abadala ngo-4 usukucela ngo-4 etathakusa uyacela izinto zakho osukufuna ziphumelele. Into edala ukuthi ngicacise ukuthi isikhathi sokuphahla u-4 ekuseni ingoba lapho umoya wabantu abadala usuke usulungiselela ukusa kwasekuseni. Kwayibona abantu abadala basuke sebelungiselela ukusa sekuhlukana ini ubusuku sekungena insasa sekuseni. Usuke sewungena kwintsasa yasekuseni manje ngo-4 awuhlukile nomuntu othi sanibona abantu abadala qonqo ngesikhathi bevuka belungiselela insasa yasekuseni ngoba insasa yasekuseni iqala ngobani ngo-4. Manje na ke mbukeli ke wakusibani samathongo channel. Manje ngithi ngicacisele ukuthi kungani ngithi u4
isona sikhathi sokuphahla noma isona sikhathi sokuxhumana nabantu abadala, kungabi u3 kungabi u5 ekseni. Ingoba abantu abadala sibalinganisa ngekhathi zabo, njengoba besuke beyidlozi nje bese sikala umoya wabo ngesikhathi sokuthi babenza ukuthi. Isikhathi esiningi abantu abadala babevuka ngo4 ekseni belungiselela ini ukoseka, belungiselela ini ukuya emasimini beyohlakula beyolima, kwakuba u4 ekseni. Babengaphumi ngempela ngo3 ngomnyama, kodwa uma usukhuluma nabo ngo4 ekseni basuke nabo sebevukile, nabo sebelungiselela ini usuku. So yafika ke nawe kubona ngo4 ekseni so ukhuluma nabo abantu abadala ngo4 ekseni usuyacela kubona. U4 isikhathi sokucela izicelo ezinhle nezinto ozifisayo osukufuna wena ziphumelele. Ubacela abantu abadala ukuthi abakwenzele zona lezo zinto lezo. U4 isona sikhathi ke leso ke, hayi u5. Ngo5 sebevukile sebesemasimini, sebeyalima, sebeyahlakula, sebenza manje imisebenzi yabo nabo, ngoba phela umoya wedlozi ufuna siphile nawo engathi manje nabo bayaphila. Siyazi manje ngesikhathi sokuthi kubona benza ukuthi, ngesikhathi sokuthi kubona benza ukuthi. Manje ngaphethe angisicacise isikhathi sa4 ekseni ukuthi ke u4 ubaluleke ngani. Yindaba u4 ube isona isikhathi sokuxhumana nabantu abadala. Ebese kuzoba u9 ekseni. Ukuxhumana nabantu abadala ikulezikhathi zakhona nabo. Ngo9 ekseni uma usuke uxhumana nabantu abadala, usuke ubonga ubusuku, usuyacela imini kubona. Mawucela futhi imini usuyacela abakuvikele, ngoba ngesikhathi ulele kunemoya esuke ifuna ukulwa nawe. Abanye babeka imbulelo, abanye bahlelile izinto ezokuthi nokuthi uyacela usuku oluhle noma imini enhle kubantu abadala. Uyabacela ukuthi ababe nawe, bangene kanye nawe osukwini noma kule mini, ababe nawe bakwembathe. U9 ekseni uyabacela abantu ababe nawe bakwembathe ngo9. Manje ngithe ngicecisele lezikhathi ke mbukelo kusipasa amathongo ngenzela ukuthi ungadidiseki, ngoba kukhona ukuthi umuntu uyaphahla, ukuphahla kwakhe kugcine engazitholi impendulo, ukuphahla kwakhe kugcine kungazwakali, nokuphahla kwakhe kugcine selahlekelwe yithemba, kanti yena uyagejanisa izikhathi zokucela. Ngesikhathi sokunye ucela okunye, ngesikhathi sokunye ucela okunye, ebese manje kubangathi akenzi kahle, kanti cha, hayi ngoba engenzi kahle. Manje mbukele wokusipasa amathongo channel, mina njengoba ngikuqwashisa ngalezikhathi lezi ngenzela ukuthi ke inkulumo yakho izwakale kubantu abadala. Ezivele uyaphumputha, uyefuna indlela nazo lekhathi ke phela bayakulalela, ngaphela bayakuthanda, kodwa lezi khathi zinezimiso zakhona. Nabo basuke belindele futhi ngesikhathi sokuthi kufuna kube ukuthi, ngesikhathi sokuthi kufuna kube ukuthi. Manje mina sengiyakufundisa ke umbukelo wokusipasa amathongo ukuthi ke manje mawuphahla noma musukuxhumana nabantu abadala ngesikhathi sokuthi yini bona basuke beyilindele. Ngoba kuyenzeka uma ingempela umuntu agcine selahlekelwa yithemba ethi kade ephahla izinto azenzeki, izinto aziqonde, izinto azilungi. Nawe futhi ophahlayo ngezikhathi ezihlukene kunalezi bese uzuyayithola, bayakuthanda abantu abadala. Asisho ukuthi uma ungaphahli ngale khathi kodwa sithi siyaveza nje izikhathi okuyizona ngempela ezinezimiso, nezikhathi okuyizona ezinamandla zokuxhumana nabantu abadala.
Ebese futhi isikhathi sokuxhumana nabantu abadala u6 ntambama. Ngo6 ntambama mase ukuxhumana nedlozi usuke sewubonga usuku, sowucela ukulala, sowubonga izinto zenzile ukuthi osukwini wenze ukuthi nokuthi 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 nokuthi, lezi zinto zenzile osukwini ucela zihambe kahle. Ngo6 mawusuke sewucela futhi ucela bona abantu abadala abakuvikele, ngoba manje u6 usuke sewuhlukanisa imini sekuqala ini ubusuku. Manje ngo6 sewuyacela ukuthi kule moya yasebusuku yabathakathi, le moya engcolile enamandla ebusuku, abantu abadala abangene kanye nawe, ngoba nokufa kuyamntshontsha umuntu ebusuku elele. Manje usuke ubacela abantu abadala ukuthi ke manje ababe nawe ngaleso sikhathi bakuvikele ubusuku bonke ozobe ubulele, bavikele umphefumulo wakho ungantshontsheki, ngoba masuka silele ebusuku sisuke sisemfanekisweni wokufa, sikulindele ukuthi masiphapha umphefumulo uzobuyela kuphi enyameni. Manje leso sikhathi leso usuke ubacela abantu abadala ukuthi ababe nawe bese beyakuvikela ukona konke okubi okungase kukwehlele. Uyabona umbukeli wakusibanisa amathongo channel, izikhathi lezi mina engikufundisa ngazo uma usuke uphahla, uyayazi nampilo yakho, uyazazi nawe inkinga nenqinabo obhekane nazo, kodwa ngithi mina angikutshele izikhathi okuyizona ngampela zokuphahla. Kodwa isikhathi noma ngabe kuthiwa yikho into osuke ufuna mhlawumbe ukuyiphahlela, kodwa u9 no6 ubalulekile kakhulu. U9 no6 awudingi ukuthi ngasonke isikhathi ngampela uze kube yinto esifuna sifundiswe nga. U9 no6 kufuza ngabe kuthiwa noma kuthiwa ayikho into oyicelayo, kodwa ngo9 makwenzeka uyabonga. Noma ngabe kuthiwa ke awusekho ke esibanini mhlawumbe emakhandleleni, ngo9 nje lo usuku ukhona, ngoba phela umoya wabantu abadala usuke uhamba nathi. Noma ngabe kuthiwa usemsebenzini, noma ngabe kuthiwa usemontweni, noma ngabe kuthiwa ukuphi oyakhumbula u9 uyasho abantu abadala ngiyabonga naku ngishayela u9 ngisendaweni ethize, sengicela nibe nami ningigcine ukuze ngizongofika ekhaya ngiphephile. Hawu seku6 ntambama, hawu abantu abadala, hawu ngicela nibe nami manje naku sekungena isikhathi sokuthi manje sesigenelela ebusuku sengizolala la ngikhona, ngicela ngembathi ningivikele. Uyabona, ngoba umoya wedlozi uhlezi ukhona, uhlezi uhamba nathi, uhlezi usibhekile ngaso sonke isikhathi. Kuphela ethina kufuna sizihluphe ngawo, siwazi ukuthi ukhona, siwazi futhi ukuthi uyaphila. Umntwana wethongo, umntwana wamanzi ongenagobela. Uyabona.